Welcome back. Sohlelela sikhona eKZN News Talk. Sijoyina ubaba uShezu okhona phakathi kwethu nawe ingxenye yalenhlangano esebenza umsebenzi omuhle kwi-province. Baba uShezu, irole yakho nerole yenu kakhulukazi ngiyafisa ukubona amabhizinisi abantu abamnyama ethuthuka eyaphambili. Ngoba in the past there have been so many challenges bangakwazi ukuthi ke baphumelele. Nikwenza kanjani lokho? Impela njengoba uchaza ukuthi sifisa ukubona amabhizinisi ethu ethuthuka kulesikhathi siqhama kusona besikade sicindezelekile umnotho ungekho ezandleni zethu kodwa ngifisa ukusho ukuthi akusiyona into le emane izenzakalele akusikhona ukuthi ngoba nakho usekhona uShezu usevulile lapha noma uHlengo usevulile lapha abantu sebezoyizela kusana lento le engayibiza njengento eyistigma or indoctrination abantu bakithi abasenayo kuleminyaka eminingi esingenakho thina okwethu okuzodinga ukuthi sibe nezinhlelo ukuthi sikwenza kanjani ukubuyisa abantu bathi ngesiZulu sibuyele emasisweni ke sibheke ukuthi ikuphi wena njengomuntu omnyama osukwazile ukuthi ukwenze njengamanje sikhuluma ukuthi sibala iminyaka yama20 enkululeko eSouth Africa kodwa ikuphi thina njengabantu abamnyama esesikwazile ukuthi sikwenze emabhizinisini esingathi nakho kungokwethu ngoba nalezi inkampani esincintisana nazo zabamhlophe uma ufunda umlando uyathola ukuthi bahlala phansi ngokwebala labo bathi sifuna ukwakha ke manje into yabantu abamhlophe thina ke sesiyasuka futhi siyoxhasa lento yabo ake sibuze umbuzo ukuthi njengabantu abamnyama ikuphi esingathi nakho okungokwethu khona engithanda lokho okusho kwaPaul namfuthi ukhumalo la osokade nathi ukuthi at the same time kunalama workshop ngithandile le ngokubalekela lozophendula athi hayi umuntu omnyama eqala ibhizinisi kunezinto angayinako u1 no2 no3 but which now I also believe with the industry even the very same lane we are trying to address zonke lezo zinto lezo to make sure ukuthi umehluko ugcina ungabe bikho impela mfowethu kunjalo njenge National Funeral Practitioners Association of South Africa sithe sizogxila kakhulu ekuthenini sifundise ama members ethu ukuthi ibhizinisi liphathwa kanjani customer service into enjani and futhi uma ungahlubheke ke nje ngale kokuchema uma ukuthi kuye emangcwabeni ubona iservice enikezwa yinkampani zabantu abamnyama ngicanga ukuthi they go even beyond inkampani ezindala ekade sihleli kwimarket zabamhlophe nezinye inhlanga ngakho ke osekusele kakhulu ukuthi sikwenza kanjani ukuthi abantu abamnyama baqaphele lokho futhi benze isiqiniseko ukuthi mangabe uno2 rand uno10 rand wenza kanjani ukuthi uxhase omunye umuntu omnyama uma ngabe uhlala elokishini wenza kanjani ukuthi imali onayo isebenze elokishini ikiphenduke nje imali elokishini ngaphambi kuba ukuthi iphumele kwenye indawo ngicabanga ukuthi umkhankaso lo ongapheleli nje kuthina njengabangcwabi kodwa odlulela nakwezinye izinhlaka zamabhizinisi. Okay, President ngizama ukuthola la ukuthi ngena keep statement sibhela ukuthi ke umsebenzi wena uphephile kakhulukazi lapha uma kuyongcwatshwa noma kwenzakalani indlala angiyibeke kanjalo abantu abaningi abasebenzi bahleze emakhaya so as a result babona indlela enqamlelayo eya ekutheni nabo badle so bazobona abantu abasemathuneni babantu abama soft target because vele kusuke kwabafana abancane abasuke besemathuneni befaka imshini uyabona abagadwe nangayibhama akukho lutho so mabefika bona bafika benza into zabo bayithathele impahla bahambe yabona sometimes bake bathathe ngisho imoto esisebenza ngazo okuye kwenza ukuthi kube nzima ukusebenza I remember at some instant bake badona imoto inanomzimba phakathi uyabona so uma thina sithi sizoresponda ngendlela bona abenza ngayo kuthina kuzodala ukuthi kubhebhezeleke udlame yingakho ke sesithe ake sicabangisise ukuthi lento develop singayinqanda kanjani ianswer yavela imali ayikho elokishini imali kodwa ikhona elokishini iyasuka elokishini nasemakhaya ihambi yesilungwini ihambi yekwabamhlophe manje sithi support black business so that one day a black child will live the same life as children of other races ngamafuphi sithi uma imali izohlala elokishini izingane zabantu abamnyama zizozithola zisendimeni eright noma zidla ukudla okufanayo nokwabanye zinamathuba futhi afanayo azizosibamba inkunzi uyabona so uma uthenga kumina
ngimnyama eyami imali ngizoyispenda kulezi izingane ezila elokishini. We have a program esiyenze kunenkonzo esibiza ngoThixo unathi njalo ngo27 September sihambise ezikoleni la suke sifikele khona inkonzo yethu ya rotate. Uma ngabe kuthiwa la eRichards Bay sizo identify izikole zala eBay esizohambela kuzona siziphe iuniform zonke izingane ezintulayo ukuze mayingene esikoleni ifane nezinye izingane. Uyabo ayikho into ebhlungu njengokuthi ulambe mina ngi-experience indlala first hand. Uyabona umama mezopheka ebusuku ukudla kungekho nihlale around the fire thina emakhaya kwakwenza sihlale around the fire kunebhodo la eziko liyabila liyoze libile leli bhodo la kuze kulale wonke umuntu la endlini nicabanga ukuthi khona ukudla umama ufaka amanzi wenzela ukubhaya isikhathi ukuthi sonke silale because there's no food to eat. So siyayazi indlala siyayazi ukuthi indlala imenzana umuntu ngeke avela aphenduka isilwane kodwa uphenduka isilwane ngesimo akusona. So we are making a call supportani business lomuntu omnyama so in return sizobuya sizofaka lezo zimali kunina abantu abamnyama. Ngiyabuka ukuthi ke mhlambe going forward athina ama plans leyo organization enkulu kangaka. Going forward njoba ngeke ngasho we want ukuthatha umuntu from uzero aye ezingeni la ekwazi ukukhompyutha head on nama companies amakhulu nayo into ekhona manje. How do we get there? Alukho usizo le funding elivela kuhulumeni lize kubangcwabi alukho nhlobo. Futhi noma ngabe kuthiwa kukhona lezi zinto zama training efana ngabe zenziwa uservice seat awufinyeleli kubantu abamnyama uservice seat ugcine inkampani nezithize zabamhlophe nezithizeke zabanye abantu abamnyama labo asebesondele kakhulu kongqiwankulu. So esikushoyo thina manje ukuthi uhulumeni akangami le akasondele kuthina because it's easy to identify ama association. It's not difficult. Uhulumeni esifuna akaze kuthina abuze thina ukuthi yini enifunayo akangenza isibonelo. Uhulumeni ethi I've got like 200 million owenzela ukuthi uthuthukise abantu abamnyama osomabhizinisi abamnyama uyasuka yena uzosibizela kwi-workshop aspende more or less $1 million ahamba ayo reporter ngiyile kwi-workshop but mase ngibuyele emuva nginani I have nothing. Thina besizothi kuyena le mali onayo awukuthenge mhlawumbe ama-low-end device uyabona unikeza umngcwabi abe no yakhe lowering device so that if kuukuthi mhlawumbe useye emathuneni akasa high rich manje ngithi uyabona because this is where we start sonke mina ngifikele emngcwabeni 7 years ago benginganalo ngisho isent. Today I am where I am because ozakwethu bebengifukule. No, Longile, is very interesting. Kodwa ke akwesiphuza namanzi sibona omama ama right badayiselana siyabona manje njalo. Khethe niyozithola kanye nawe.